Asabisa ngokuduba ibandla amalungu ebandla akhala ngokuthunazeka kwesithunzi sawo ngemuva kokuba-ke abefundisi balo ababili babambane ngesidlozana bebanga intombi. Ngokuthola komthombo esoleza ngempelasonto kume yonke into ngeledlule ebandleni izethembiso Faith Church emtubatuba ngesikhathi abaholi balo ababili batholana phansi phezulu ngesibhakela phambi kwabanye abazalwane. Lesi sigameko kuthiwa-ke senzeke esigodlweni saleli bandla khona emtubatuba. Kuvela ukuthi umfundisi indaba enhle edlamini nomngane wakhe umfundisi Zakhele Malinga ubonakale ngabo sebehluthulana ngesibhakela egcekeni. Ngalesi khathi inkonzo ingaphakathi iqhubeka, kuthiwa-ke uDlamini uyena umholi webandla bese kuthi uMalinga besesigungwini esiphezulu esilawula leli bandla. Amalungu ebandla akhulume nabezindaba athe ezwe sekundiza emoyeni igama noLuthando Mpinga okhonza kuleli bandla. UMalinga bebuza uDlamini ukuthi uthandana kanjani noLuthando ekubeni-ke azi kahle ukuthi uhlelo kumlobola kulandisa umthombo. Uqhuba-ke uthe ukugcina sekulamula amakhola njengoba kubonakala ukuthi uMalinga uyamgojela uDlamini njengoba sephezu kwakhe esho nokusho ukuthi yena akenziwa njalo. Thina-ke bese sibona ukuthi-ke laba banga intombi babahlaza naba abantu esho kanjena. Kuthiwa-ke ngesikhathi behlulana ngesibhakela uNoluthando bengafafika enkonzweni uthi ugcine-ke engasabonakalanga nangokhala ekubeni engumuntu ongaphuthi enkonzweni. Basola ukuthi kukhona amshayela ucingo wamazisa ngesigameko wasebona ukuthi-ke angabe aseza kuchaza umthombo. Abezindaba bakhulume noMalinga wathi-ke kumphatha kabi ukuthi ibandla lakhe lizovela emaphephandabeni kodaba olubi kangaka. Bhala mfowethu ngoba vele ngiyazi utshele yibona laba engikhonza naba. Uchaza ukuthi balwile noDlamini kodwa ukuthi bebangani anawo amandla okukhuluma konke lokho. Kusho kanjena-ke uDlamini uyena engcenga intatheli ukuthi noma elubhala udaba kodwa-ke eligodla igama lebandla futhi-ke igodla namagama abo. Uvumile ukuthi-ke kube nento enjengalena wathi konke akekho sesimeni esikahle sokuthi-ke angakhuluma ngaso. Elinye ilungu lebandla lithe kuze nje kwenzeka lesi sigameko nje sekunesikhathi bebuzana uMalinga noDlamini ukuthi-ke kanti baganwa nini. Ethintwa uNoluthando uvele wanxapha wathi akanaso isikhathi sokukhuluma-ke ngomsangano wavala ucingo. Umthombo-ke uthi kunabazalwane abaningi abacabanga nokuphuma ngenxa yalesigameko esifana nalesi-ke. Kuthola ukuthi-ke uMalinga noDlamini babe nomhlangano ngoLwesine nesigungu sebandla abazi nokuthi ubani obizo lowo mhlangano kodwa-ke bathola ukuthi uDlamini uphuma waduba ungakapheli umhlangano. Kusho ilungu lebandla licela ukuba ligodle igama lalo. Imizamo yokuthola ukuphawula kwabesigungwini sebandla igcine iphunzile kuphunyelelela kwaze kwashaya isikhathi sokuthi-ke shicilelwe lolu daba. Ngazi ukuthi lolu daba lisihamba ngalo phambili namhlanje kwesenkezweni. Ngakuthini mhlawumbe kwakho ukuphawula ngalolu daba? Ake sivele sihlane comment section bese ngixoxela kabanzi ukuthi lithini lwakho ufa ngalolu daba. From mina sibone ingaza ukuthi sengiphuma njena kodwa ngiyathembisa uyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwivideo elandelayo. Wakho ukusubscribe niphatha kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.